No, So ngiyathola. kwaba nesimo leso. Awungitshele Grootman, siyena babukele emakhaya ukuthi naku lesimo sesikhacile. Futhi manje kahle kahle vele lapho awusaboni. Eish, kube njani kuwe ukuthi manje okay, right, 1 2 3 ngikhona kuyena, but manje sengila kulesimo lesi. Uyithathe njani leyo? No, kuqale kwaba madima ngoba bekuthi ekuseni uma ngithola ukuthi ngiyavuka kubuya kuthi hawu, kanti solo akusi na, ngoba sengijwayele ukuthi ngiyavuka, ngiyageza, ngemsebenzini, ngenza ini ini. Hawu, ngiyeva abantu sebakhuluma ukuthi hawu, kusho ukuthi muse nemabhansi aqala duma, timova tiyati, kanti kumbe ngilele emini ukuthi solo akusi, nami ngikhona ukuvuka sele lipheli lelo lapho khona mala. Kakhulu. Solahamba landzelana landzelana, mara nalo mndeni wami ngihlala nawo ekhaya, bongidududa nje, bongithatha njengabo, ngathi sola njalo. So ngiko lokunye ngashesha ngakumukela nje ukuthi hhayi musa, hhayi, so sisola ngiyaphila ngoba ngiyakhona ukuthi ngigeze, ngiyakhona kudla. Njengawo wonke umuntu. Ehhe, mabaye baya la kujabula khona, Nami abathi akasali ngoba akakhoni ukubona lapha ngiba nabo khona lapha. So ngagcina ngathi hhayi, bakungenje kimi, ngifuna kwenzeke Kwenzeke kubani. kubani, Mhlawumbe bekusikhathi ukuthi ngalesi sikhathi lesi kufuna kube so. Ya, ngagcina ngakumukela nje. So Grootman, emajiteni wise locally la uhlala khona, bona bayamukele njani? Eish, mhlambe beva buhlungu nabo ngendlela bebathi ukuthi manginabo sithetha so Ayi. senda ini Kasi ini. ngiyabona manje. Ya, Yo. ngiko Mfethu, nanyalo. siyabaya, mfethu. Ya, eish, Tatazela, uyakubona, mfethu. nyalo nyalo sikuphi uyakubona. Yes, So ngiko nanyalo abakangijikeli. Yeah, as well. Ya, abakangijikeli, ngiyangifuna ukukhuluma amanga futhi ngoba ngithi ngihleli even khona nje kumova sesikhona bangithatha. Support Grootman. So ngathi bona ukuthi hayi, kusole impilo iyachubeka. Ya, Kunjalo. sibonga kakhulu Grootman. Babukele bekhaya, le i-MBS DH. Ya, ngiyoke i-channel la khaya abantu abangaboni. Ikhona khona la kaBhuweni. Eh, sengikhumbule kaBhuweni. Ah, uNkulunkulu engcwele, sengikhumbule ngodini. Ya, ikhona la ePinari namaphethelo bafowethu. Ya, lokhu umcoka nje lohlala sisho kona ukuthi kuyo le podcast asibathandzeni man, sibanakekele. Yes man, siye kubo man, sofuna kwathi ukuthi ingabe baphile njani, cause nabo bangebantu bafana nasi bafowethu. Le ngiyo i-podcast yethu yakhona la e-local bafowethu. Ngithi sobona ngalokutako, asibonge, danko. Ngiyabonga Grootman. Thank you. Ngiyabonga lomtsana. Thank you. Kungiloko nje.